Kosiam pendula Diakela Ongosiam pendula Diakela Ongosiam pendula Diakela Ongosiam pendula Diakela pendula Abunesona kodwa uyibona kodwa. Yenzeni? Amakhamera sengizobayeka uyenzile. Hayi kitehle ngafesi. Ngathi ngizosenginene nje ngazi indaba. Kusho siqinqi sonke ntombi. Phela nawe wazi yonke into. Bengizobukela kuwe nje. Lahlisa ukuphapha nesisi. Ehlisa ukuphapha. Awuthi 11 nje kancane. Ungajani. Yaza la. Isidingo sokuthi uzongixoxa njalo ngisibone. Asingene esikoleni. Sasibalele ngaphandle. Ayona ropa nje ayayikho lento yakho. Abathini mani? Ngiyabuza phela uthi ngiqashela abantu. Hayi angijali besithi dlala macashelana. Ngidlala macashelana? Nidlala macashelana. Uma ngidlala macashelana, muphi lo ncingayo? Wena nje. Ukuthi ngadla umphako wakho nomkwata phakathi obolile akusho ukuthi ngigibele ekhaya. Siyazwana? Sezothi sadlala besicashela becela wehlisa umoya. Kuza lesiko omunaso la, ukuthi ngizoshuka mina. Nangisona isiko, usungaze ungibize ngesiko pho. Bafethu nike lento enenzayo sezothi. Okay kube kanje xola nani mase niyahaganga ukuze iphele lento le. Yasidakela mfana ngeke. Thana kudakela mfana ungangibali. Phela mawusho njalo, shusha ifuni hug yami. Hayi, khohlwa mfana. Shusha sidakela sobabili lo. Hayi yasidakela. Usile lo. Hawu bafethu. But we are going to start. Ufunani? Aqala ukubuza ukuthi uvumano. Yibanga mntana ngubizeni. Mano! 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 Kok. Vela nangu umbala wakhe kubiza. Akapesa phazanyiswa phela mayisafuna. Ngicela ungibhalise uMeka, angazi nani ukuthi ngibhale ngiyacela. Angeke mfana, ayikho nje enzima lapha ukuthi phambili ngizobuza yona kuphela. Sesibhale NS, futhi mina ngifundile, sicela sifundisane, ngiyacela. Okay, ubofika kodwa uzosheshe uhambe. Okay, ngiyabonga, ngisakhuluma nomama. Kosi sihla sihlangene
Ya mntana. Ngicela ukubuza ngabuza. Ungabuza mntana. Gogo inkathi sayingane njengama wenza njani esikoleni? Mntana ngiyakhuluma lozotsuku. Ngiseyintombi. Okungabafana nokungishaya kungibiza uthandiwe. Nami ngisewuthathekile ngiyakutshela mntana. Isikole kwakuyinto ebaluleke kakhulu kimi. Ngangihlezi ngisendlini. Inkathi mntana ngahlezi leli ziko. Ngahlangana nesiqhuma manje sendoda. Hawu nami ngagcina ngahlala angeke ngize ngibambezele sisi. Njengoba ubona-ke la ekhaya ukukhazimula ukuthi isoka langishiyela yonke lento. Angikuzwa kahle gogo. Engifuna ukukutshela khona-ke mntanami ukuthi ufunde isikole uhlukane nabafana. Abafana uyabona le enyuvesi usudokotela ngoba ngiyakubona ngathi ufuza unyoko. Gogo, yena umama wayethandani iphupho lakhe futhi kwakuyini? Awungeke mntanami nimbuzi yakhe engaphedla. Hayi. Sekuze kubanda neklini nami. Lo mfazi azothakatha kabi. Isinyanya kabi lesi sikhohlakala. Selokhu saba phezulu sesitshela ukusile into ephezulu ekhekheni nami. Yabona nje neshow. Ukuqhubeka nomntana phansi. Abazi ngabe benomuntu. Yongisiza ukuthi ngisheshe ngiyisumele le ndawo. Akho
ngane yadlula ingane yami idla kanje. Ngifunga umyeni wami esemathuneni. Ngizoshaya qhamuka impela nje la. Hayi phethe bona phethe amule phethe uthi shotela ungayishi usitela ehlathini. He. Engabe nenza. Awususelani man? Ngabe yiphi ke lenu nihamba nayo? Hayi phethe mina ngiyona othini esiwangibisi ke nunu. Uyayisa njalo lo. Naqala wabiza mina ngesiko. Manje usebiza wena ngenunu. Hehe. Ngcono lo. Umbizelani ngenunu? Angilona iphusa lami. Iphusa la mama wakho nobaba wakho. Ungaciki mina. Futhi ukukhuzeni uzomshaya lo. Ulindeni. Bafethu sesotha asizele okuningi la bese sisocinga inkomo. Hayi bafethu sengitholile engifunayo la. Uzomshaya lo mkhuzeni. Bafethu, singabangani impela, kodwa manje asisiba abangani. Awungeke mina ngifune kuya mina athi wathi mama ngani. Lelana, inkomo zenu angisazi, kodwa nini njoba yinkomo zami. Ustakela wena. Ustakela wena. Ayine ngiyantshela, sezwana. Ngeke thina sebenzisa inkomo zakho. Bafethu asimshaye lo. Bafethu, mina sengidelile. Bafethu, ngcono ngoba bese ngimtshenile wathi mama ngani. Hayi ke, shuthi mina ngimhlephula ngedwa.
Wemakelwana njani shutha ubumbukiso kwempatha uma ngivuka kuseni ngiyophanda kanti uyazi wena ulali uphehla amanzi amnyama uzongivalela inhlanhla yithi sengizogwema ukuthi ufikela ekhaya ngokuyakanga yaloya baqinisile uma bethu ngabomthemba umuntu ngoba umuntu ujika eswini njengotshwala ugcina usele wedwa Ngeke ehlela mfethu ngathi ngizosenginene nje ngathi indaba Tengwane Mano Producer Omyam. Mano Papa mama thalatha Maka thalatha Mano ufuna ukuhamba le ndawo hamba Maka ude ngayenza kanjani lento Hamba mano hamba usakhuluma hamba Wemakelwana njani shutha ubumbukiso kwempatha uma ngivuka kuseni ngiyophanda kanti uyazi wena ulali uphehla amanzi amnyama uzongivalela inhlanhla yithi sengizogwema ukuthi ufikela ekhaya ngokuyakanga yaloya baqinisile uma bethu ngabomthemba umuntu ngoba umuntu ujika eswini njengotshwala ugcina usele wedwa wangenza makhelwane bheka amanye ngisele Tengwane Gogo, sengindlela manje. Ngiyathemba ukuthi usiyosala kahle. Sengiyoqala impilo entsha, angazi ukuthi ngizoyaphi. Kodwa ngizoya lapho engizophilela khona. Bengifisa ukuthi wazi ukuthi ngikuthanda. Producer Omyam. Hambisa umakhelwane wakho. Ube busy ngithakatha njengoba ngihlakaniphile. Siyosala kahle gogo. Ungikhonzele imawe. empilweni yami wemakelwane kanti wazi konke ngami wemakelwane kanti uyazi konke kwenzeka empilweni yami wemakelwane njani shutha ubumbukiso kwempatha uma ngivuka kuseni ngiyophanda kanti uyazi wena ulali uphehla amanzi amnyama uzongivalela inhlanhla yithi sengizogwema ukuthi ufikela ekhaya ngokuyakanga yaloya baqinisile uma bethu ngabomthemba umuntu ngoba umuntu ujika eswini njengotshwala ugcina usele wedwa wangenza makhelwane bheka amanye ngisele Tengwane Producer Omyam. Makelwane